usiye lapho kodwa amamemba azogcwalisa isitulo. Ayithoyinwa lento iyamkelwa. Unabasande rapande kesuyande lento kholwa noma ungafaka izivatho nami nginawo amakhaso noma ungafaka ikhola nami nginayo ikhola kodwa asizi ngokuthoyina asizi ngezikhundla siza ngobiswi. Yes, Lord Jesus. Asimamkele dining room, asimamkele kamereni. Kodwa uthi ngapha amaphambi kwabantu ngayikhetha ngayivuma phambi kwabantu. Wonke ngivuma phambi kwabantu nami ngiyakuvuma phambi kwabantu. Awulali ungakholwa uzokukholwa. Angithi xa watheni ingcono kunethena ngishume lo nonsense. Into engishumela ngifuna amakhono. Noma